abantu bayakwazi ukuhlala mfethu itheke ngigazi kwasabantu bahlale baxolelane kuye phambili manje ke sibonele sinjani thini manje malume kwangampela ke mhlawumbe ungakhonyuluka niyathandana noZimdolla ubani loyo kunamahebezi akho hayi ayikho lonto leyo hamba ungipha abafazi babantu ichilo lelokosula khona ivideo akwayenza la uzama ukucacisa khona ngendaba yakho no kwenzakalani manje ebona ke ngihlupha lapha umbize into uyadabuza manje uyafana lena nalesi mlingo uthi entathele bengibuza lapha ingibuza into ekathethe ngigazini nami ngiyafana ke abantu babethu nishe ngiyayibona ke I would want to be called former radio what because nishena ke ni hayo malume ngiyaxolisa yakhala ke mazikhala ngempela ke manje kulungile uqhubeke mfethu ujabulisa isizwe samabhinqa usumele ngayo yonke indlela ngani ngathi ngiyacula mina I'm not an entertainer I'm just a president who stands for fact manje ngiyathuka malume kanti uyakhula nangesifuba nje usithinteke kanti ngangizokuthiwa kuzoba nempi ekhona ngazi ya Big Zulu nobani basothoko nawe uzola nomunye umsakazi omkhula uThathu banithathu God hey wendoda kuthiwa wabaleka sese-understanda ukuthi yini yakubalekisa phazamisi ulesithathu namhlanje lifana nolesihanu asiqale That is the voice of the Maverick, a charismatic UNgizwe Mchunu on the line. Oh, what a pleasure this interview was. Uphile phakade mfoka Mchunu, phila phakade.